أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ma-Afrika mahle, assalamu alaikum, ukuthula makube kini nonke. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Nezibusiso nomusa ka Allah umdali weyinsuku umvela kuqala. Umenzi wento zonke, ongozeli, ongacwayizi, ongalali, ongakhathali, ongaphumuli, obona yonke into, ozwa yonke into, ophendula yonke imikhuleko noma zonke izicelo ngesikhathi esisodwa, ozwa yonke inhlobo yomsindo yayo yonke indalo yakhe ngesikhathi esisodwa. Awulalela ulalelisiseke. Ngithe iQur'an, uAllah uthe iQur'an izele izinto ezimbili emhlabeni, bashira wa nadhira, ukuletha izindaba ezimnandi nezixwayiso kubantu abangalaleli. Lalela ke ukuthi uAllah uthini kule verse. Lalela ke ukuthi uAllah uthini kule verse. Uthi wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan. Uma kukhona umuntu okhetha enye inkolo noma ofuna noma owamukela enye inkolo ngaphandle kweIslam. Yini Islam? Islam yindlela yokuzithoba, yindlela yokuzehlisa, yindlela yokuzinikela, yindlela yokuzendlala, yindlela yokwamukela intando kamdali wezinto zonke. Ukwenza intando kaNkulunkulu umdali wezinto zonke ngendlela yena efuna ukuthi akhonzwe ngakhona, hayi umkhonze ngokwezinkanuko zakho noma ngokwentando yakho. Uma ungangikholwa vula incwadi kaMateyu 7. Akusibo bonke abathi kimi Nkosi Nkosi abayobona umbuso wezulu, kodwa yilabo abenza intando kaNkulunkulu. Uyezwa, neBhayibheli layifakazela le verse yeQur'an. So uma kukhona umuntu ofuna enye inkolo, lapho ezokwenza khona okwentando yakhe, okwezinkanuko zakhe, uthi Allah falay yuqbala min, leyo nkolo leyo angeke ize yamukeleke. uAllah angeke ayamukele leyo nkolo kuloyo muntu loyo ozikhethele enye inkolo ngaphandle kwenkolo yani yobunye bukaNkulunkulu, yokumkhonza yena yedwa. Ungamenzeli ifaniso, ungamenzeli abancedisi, ungamenzeli abalingani, ungamxubi nezidalwa zakhe. Uma ngabe wena ukhetha leyo nkolo leyo yeinkanuko zakho, yentando yakho, umdali uthi leyo nkolo yakho angeke ngiyemukele, ayemukelekanga kimi mina mdali wakho. Akugcini lapho, wahuwa fil akhirati minal khasirin. Awugcini ngokulahlekelwa la kulomhlaba kuphela, nasemhlabeni ozayo ngelanga lokwahlulelwa uyobukanye nabalahlekile abafana nawe, abahambe bomnyameni njengawe. Wala uthi njengoba uyimpumputhe, uyisithulu, uyisimungulu la emhlabeni, nangelanga lokwahlulelwa futhi, wahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, uyovuka futhi ngelanga lokwahlulelwa same condition, njengoba uyimpumputhe, uphumputhe ubhekile, uyisithulu kodwa indlebe unazo, uyisimungulu kodwa umlomo nawo okukhuluma, nangelanga lokwahlulelwa kuyobe kunjalo. Uzwileke mfowethu, noma ubani othatha enye inkolo, khumbula la ngizokutshela into okumele uyizwe, hayi ofuna ukuyizwa kuphela. Lena ke okumele uyizwe, kube ngawe ukuthi uthini ngaloko. Akusho kaMbatha umntwana, kodwa kusho bani? Umdali wakho nomdali wami nomdali wento zonke. Loyo muntu okhetha enye inkolo ngaphandle kwenkolo yobunye bukaNkulunkulu
ngaphandle kwenkolo yokuzehlisa nokuzithoba nokuzinikela ngaphansi kwentando kaNkulunkulu, umkhonze yena yedwa, ungamxubi nezidalwa zakhe. Leyo nkolo ngeke yemukeleke kuwe nangelanga lokwahlulelwa. Uyovuswa uyimpumputhe, uyisithulu, uyisimungulu, ukanye nabanye abalahleke njengawe. Sengathi umdala ngasiqondisa, asidonse, asikhiphe ebumnyameni, asilethe kukhanyeni, sihambe eqinisweni ngazo zonke izikhathi, ahlale ejabulile ngathi, nathi sihlale sijabulile ngaye. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kukamenzi wakho. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo, ungazikhonzi, ungazikhothameli, ungazenzeli umfanekiso walutho ezulwini phezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba. Birahmatika ya arhamar rahimin.